Ngibukeka ngimuhle kodwa ingaphakathi. Ngibukeka ngihleka kodwa ingaphakathi. Inhlanganisela yobuhlungu nezinyembezi siphila nayo ngaphakathi. Inhliziyo nengqondo ayisathelana manje sekwaba yiqhude nempaka. Thina sinokwenza izinto esizicabangayo esingasifisi ngezinhliziyo zethu. Njalo uma ngicabanga ngekusasa ngizwa ngishawa luvalo zithi izinyanya ngadliswa ngenhlabathi yamathuna. Mhlawumbe baqinisile ngoba ithuna likamama nganibela ngaphakathi. Ingayeka kanjani-ke inhliziyo ugayibozi? Ngihlala nomama egulela ukufa nokuphila. Ngimgoqozela okuyiphalishi ngiphethe nenduku sengishaya ikati emaseleleziko. Eshe ngimemeza ngezwe licela izinyembezi. Lethu ndodana phuthuma. Ngibe ukufika athi ngishintshela amashidi amanzi kubuhlungu namehlo kwinini ngikhihle esikanani. Athi mntanami ngicela ukuya ngasethunjini. Ngibe ukumfaka isipuni sokuqala athi mntanami asehle ngizwa ngathi amathe azohamba ngiphelele. Mntanami ngikhulekiseni uNkulunkulu angiphumuze. Mntanami ngiphuthumise endlini yangasese nakho ngizwa ukuthi angisikhulule. Ngibe ukumqukula ngamandla umama athi ndodana uyangithunuka. Ngizibone zehla izinyembezi ngizukusinda kwehlela. Kusinda kwehlela.